Ngiyabonga program director, kodwa nje ngizokusho sithi emndenini ke lathi iBhayibheli uNkulunkulu akakususu ukuphila emntwini kepha uqambiso mangabe khona yoba umqosho emhlabeni. Amen. Emndenini ucommander or ukhomisa nathi siyamazi, we are an alliance emkhontweni wesizwe as a progressive civics congress. Ngegama ekhabe bathe nguPatrick uEric kwaMahlangu, ngiqokwe njengosihlalo ekuruleni kweregion. Masizo ukuthi wanofa wakhomisa useshile emhlabeni kuyokuba buhlungu kakhulu, kodwa ke saduduzeka ngoba siseduzane noNkulunkulu. Asese lama comrade wakudala or amakhomisa wakudala lebe bangamazi uNkulunkulu, siseqeleni kwakhe. Kepha esizokusho ukuthi asihlaleni ebukhosini nasemandleni kaNkulunkulu. Umndeni akusinodwe enilahlekelwe, nathi emkhontweni nathi kuPCC silahlekelwe. Ngikhumbula the last meeting ebesinayo la unit, ngicela unobhala weregion ngithi sicela udeposit igama lika Jomo azoba kuREC yePCC, because bekukhona esikubonile. Akusinoma ubani oqoko uNkulunkulu othi awukhokhelwe bayinqosana. uComrade Oshile besimbone as one of the leaders ebekafuna ukuyishintsha iDavidton, ebekafuna ukushintsha umasipala wasekuruleni, kodwa sabona ukuthi ngenxa yesela elilasixhutha yena. Mndeni kodwa sizotsho siyabonga ukuthi nisiboleke lo mzimba, kuningi esikufundile kuye. Singaba yilowo nalowo ngasho kunye, kodwa kukhulu esikufundile kuyo kumfethu loShile, kodwa nilahlekelanga nodwa, nathi silahlekelwe. Sike sathi komunye unyaka one death is too many. Siyalimala emkhontweni, salimela kuPCC mihla namaviki kukhona oshiya, kodwa sesiyasho ukuthi uNkulunkulu akasizwele, sekwanele manje. Commanders and commissars sekwanele. Esizokusho nje sizothi emndenini siyabonga ngathi uNkulunkulu angasigcinela nini, nisitholele omunye ozovala ispace sakhe futhi nisiboleke naye, because istruggle la asikaphili until sibone ichange esizweni sakithi, especially esizweni esinsundu. Ngiyabonga commissars, ngiyabonga MC.